Siyakhuleka nina behlo selikhulu, nina nahlengo nabuswa ngumsa kaMvelinqane. Namhlanje ngifisa sizokhuluma ngesitho esithize esilwaneni esincane nje kodwa esinomsebenzi omkhulu. Ngifisa sikhulume ngenyongo. Inyongo ke sizobheka izilwane ezintathu lapha indimeni yokwelapha kwendabuko esikholelwa ukuba izinyongo zazo lezi zilwane zinomsebenzi ojulile kakhulu ekwelapheni kwendabuko. Ngifisa siqale ngokukhuluma ngenyongo okuyiyona umhlahlandlela, okuyiyona nyongo esingathi iyona eseqhulwini nebaluleke kakhulu, nejule kakhulu, nesondele kakhulu nomuntu. Inyongo yembuzi, abanye ngokuhlonipha ulimi ke anye bathi inyongo yenkuleko. Lembuzi inyongo yakhona iyinsipho yabalelo thulwini lomhlaba. Kuyo lensipho siye sithole amandla ajulile okuhlambulula nokwesula konke okuhamba kukhalalazeke, okuhamba kuvela ukuba akuhlambulukile kudinga ukuhlanjululwa. Inyongo yembuzi yayisetshenziswa ekufezeni amasiko, yayisetshenziswa ekufezeni ukwelapha kwendabuko. Kunamasiko ahamba abe nemikhuba phakathi, lemkhuba eyisiko mpilo lalabo bantu ngokwaleso sizwe nangokwalelo khaya nangoleso sibongo. Kukhona imizi kwema kubikwa ilunga elisha lomndeni okuwumntwana ezelwe, wayethi uma esenzelwa lo msebenzi wokumbika okuthulunyulwe ebeleni ebese econsiselwa inyongo amalungu onke omzimba ekhothiswa yona enye ehlikihliswa yona lapho okhakhayini. Ngoba inyongo insipho namandla nomemo kwabalelo thulwini lomhlaba. Sikusho lokhu ngokubuka imisebenzi eyenziwa inyongo kumuntu nasendimeni nje yokwelapha ngokwevulekile. Sike sithole la ukuthola ukuthi kuhlanjululwa umuntu ohambe ngesimo esithize, kungaba ingozi, kungaba isikali. Ke kuthathwe inyongo yembuzi nomswane agezwe lo muntu. Uma kuhlanjululwa abantu abadala, idlozi phakathi kwekhaya, kusetshenziswa inyongo yembuzi. Uma kuhlanjululwa futhi nabantu abaphilayo besuswa ithunzi elithize elidalwe umkhokha noma umoya wento engasekho noma umuntu ongasekho, kike behlanjululwe futhi ngayo inyongo. Ngakho ke inyongo yembuzi inothile ijulile, isihlambezo esasinikwa umdali thina sizwe sinsundu. Yingakho noma kwenziwani ngisho nethwasa ephehlweni ayikho into ebalulekile kuyo njengenyongo yembuzi lena okuthiwa imvuma kufa, ngoba leyo nyongo leyo akagcini nje ngokuhlambulula umzimba kodwa enye ukuyayikhothe ukuze kucelwe, ngoba kusuke kunenkolelo yokuthi kuyacela ukuthi nengaphakathi lakhe malihlambuluke, ngoba usezothabatha uhambo olusha manje, usezothabatha uhambo lokuba ngumntwana wethongo esebuse lawulwe lezi zinto manje ezingaphakathi kuye. Idlozi akaziphathisi kwanoma kanjani ngoba kukhona lento ehleli kuyena.
noma eqhamuka futhi uyehluka kumuntu wasezweni ngoba kuse umuntu olawulwayo amakhosi naye ufuna ayiphathise komuntu omkhulu ayihloniphe yena. Inyongo yembuzi ke inamandla lawa ngoba lembuzi idla izihlahla. Lezi zihlahla ngokwendabuko nangokwengqondo yobaba mkhulu abangabasunguli nabahambi balendlela yemisebenzi yokwelapha kwendabuko babeqonda ukuba imbuzi lena yayidla zona lezi zihlahla zasendle. Uzothi omunye mkhulu imbuzi ngoba ngolwazi esihamba silithole iyisilwane esifikayo esizweni sethu thina benguni kwakusetshenziswani ngokuqonda nangolwazi esinalo ukuphendula lo mbuzo kwakusetshenziswa izinyamazane. Kwakunohlobo lwenyamazane okuthiwa impunzi. Iyona nyamazane leyo eyayisetshenziswa njoba ngiveza nje nansi lena ke ulolu hlobo lwenyamazane eyayisetshenziswa ukuthetha idlozi. Iyona nyamazane eyayisetshenziswa ukwenza yonke lemisebenzi namhlanje esiyenziwa ngembuzi. Ngoba endulo abantu baqala babeseduzane kakhulu nemvelo, nempilo ababeyiphila yayingaxabene nemvelo. Bakubalula nje mabeyidinga inyamazane beyithole. Khona babekwazi ngisho nokugijima impela beyihuphe beze beyibambe. Ngoba babengakadli lokhu kudla namhlanje okusigulisa kangaka. Babesadla yonke into bephila ngekhambi. Ngakho ke inyongo yembuzi ke inamandla ngoba idla lezi zihlahla kunobungcwele obukhona. Okuhambe kwahamba yayisihlonzwa njengomhlambululi, njengesihlambezo esikhulu kunazo zonke. Ngithanda ukulandela ngenyongo yenkukhu. Ngokolwazi lwethu sikuthola ukuthi inkukhu nayo ingezinye zezilwane ezifikile kamuva nje zaba ingxenye yethu sizwe sinsundu. Mawulandela ivame kakhulu ngesikhathi sokufika kwabantu bomdabu baseNdiya. Nayo ekuhambeni kwesikhathi yahamba yaba ingxenye yethu. Inyongo yenkukhu iyasebenza ekushwelezeni nasekushashazela into ethize nje kushwelezwa. Yona ayinawo amandla afana nawenyongo yembuzi. Kodwa kamuva ngoba idlozi liyisihlangu sesizwe ukuthi noma kunzima kangakanani liyivula indlela. Kamuva kunemikhosi namhlanje esiyenziwa ngazo izinkukhu. Kusadliwa ngodala igobongo lomndiki noma lomdawu noma lomnono lalimiswa ngezimbuzi lifakwe inyongo yembuzi. Nalapha ekhaya nje bayazi abeziko lakithi KwaZulu-Ayithole amagobongo abakamiswa ngeinkukhu, bamiswa ngembuzi. Kuba negobongo eliqondene namandiki, kuba kho igobongo eliqondene namandawo, igobongo eliqondene namanono, nakanjalo ngokwahlukahlukana kwenkamba. Kodwa kuba imbuzi nembuzi kuyahlukana. Ngabanye basebenzisa inkukhu empangele, ikhude libomvu, inkukhu emhlophe. Kodwa la ekhaya senzela umntwana wedlozi othwasa ngomngoma sike sisebenzise izimbuzi. Njoba ngisho ukuthi inkukhu iyashweleza ngayo, na kwinyongo yenkukhu yakhona ukuhlambula, uyamkhona umhlambula umuntu amathunzi amembetheyo alula. Mangikhuluma ngamathunzi amembethe alula khona ukuthi umuntu unesimnyama, mhlambe ulale nomuntu wakhipha isisu, umbathiswe ubumnyama lobobulula, angakwazi ukuba athole lenyongo yenkukhu bese yahlambulula.
kodwa ayinawo amandla wona okuhlambulula kungekho impande efakwayo. Yingakho mawubuka sike sinqume lenkukhu sithatha inyongo bese siuhlanganisa nomuthi. Kanti inyongo yembuzi awufaka umuthi kuyona ngoba yona inamandla vele okwelapha ngoba ngenxa yezihlahla zasendle ezidlayo ezingumuthi. Ufuku uyehlukanise lapho. Kanti lena enkukhu iyanqunywa bese ihlanganiswa nempande agezwa hlanjulule lo muntu. Kanti le mbuzi yakwazi ukuhlambuluka nje ngayo ingafakwanga impande ngoba vele inezithako vele nemsoco eyitholile ngenkathi le imbuzi idla lezi izihlahla eziyimpande. Sizokhuluma ngenyongo yenkomo. Inyongo yenkomo ke iwuphawu lokubonisa ukwemukela into ethize. Iyayisetshenziswe kwemukelwa umakoti phakathi kwekhaya. Iyayisetshenziswe uma umuntu kade enze idili labantu abadala bese ithatha lenyongo ayiphandla ngayo esiphandleni ngoba iwuphawu loba uyalemukela leli dili uyasemukela lesi sibusiso kade senza. Yingakho ayinawo umgomo omningi ayikwazi ukuhlambulula. Inyongo ehlambululayo inyongo yesihlambezo inyongo yembuzi. Nenyongo yenkukhu iyakwazi ukuhlambulula lokhu okungamathize okuncane. Ngakho ke ngisho noma wenza umsebenzi inkomo nje isuka isithebe kodwa isilwane esithi siwumkhombandlela okuyisona esiphethe umongo womsebenzi wonke imbuzi. Yingakho nakuba inkomo mayizowa yayibikwa ngembuzi ngoba vele inkomo isithebe. Ngakho ke ngokwezinyongo zikuba sizichaza zontathu. Inyongo ebalekile nenyongo enamandla egezeni izinto ezithinta idlozi inyongo yembuzi. Bese egezeni izinto ezithinta umuntu siqu sakhe ehlambulula umzimba womuntu inyongo yenkukhu. Thoba namhlanje sekwasetshenziswa izinkukhu. Kunenkolelo ke khona ethi umuntu hayi ngifuna inkukhu yesiZulu hayi inkukhu yesilungu. Lokho kuzinkolelo kodwa into edala ukuthi ke kufuna lesiZulu yingoba ayiphili njengalezi lezi esilungu eseyigxishwa izikhuthazi ezithize emzimbeni. Kanti lena eyesizulu iyakhula nje ngokwemvelo isuka ihlambulukile leyo. Yingakho noma ngithi mawenza umsebenzi ngiyakuncoma ukuthi funa imbuzi lena edla izihlahla zasehlanzeni kunokuba uyothenga lena eseplazini lomlungu yamahleba lezi ezokwenziwe zemjovo. Ngicabanga ukuthi lapha esihlokweni senyongo ngoba bengichaza nje ngokwemisebenzi yazo idla amaningi esakeni